Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate so using another simple review. We guys content and episode 9. Ku-episode 9 sifuna ukubona ukuthi umngani kaSneh uNokubonga ubone uVuyo kuqala noma uVuyo obone uNokubonga kuqala. Yazi ukuthi indaba uVuyo uthi laphaya emotweni ubona uNokubonga okuwumngani kaSneh, okusho ukuthi uVuyo uyamazi umngani kaSneh. Kanti uSneh nomngani wakhe, umngani kaSneh mayibuza ukuthi bayazini ukuthi ngiyezwa uthi uSneh abazi futhi akekho owazi uNokubonga. Ima ezo-introduce-a uNokubonga kuma-siblings. Pho uVuyo umazi kanjani uNokubonga uma uSneh ethi abamazi? Ngoba phela uSneh akashongo ukuthi abazi ukuthi uza noNokubonga. Akekho owazi ukuthi uNokubonga uyezwa uthe abamazi. Siyafika-ke indaba yaseSun City, uVuyo uthi ngiyabona uSneh uhamba noNokubonga. Hawu bangasenzi izidimdim kakhulu, isho sizoyibuka. Nasekuqaleni uSneh iFavor ngiyamthanda kumndeni wakubo. Nasekuqaleni uSneh wathi laphaya kumama Mthandazi akazi iy'ndaba zamakhandlela, akazi ukuthi-ke amakhandlela angazi alayithwa kanjani. Pho umsele kwahamba wayolayitha amakhandlela emzini abantu engazi walayitha ekhaya lakhe. Basuke besiqabelelani ngantamanga. Hayi guys, noSneh bamfakile, uSneh usekokwesibili. Hayi ukuthi okwesibili enginakile manje. Umngani kaSneh uNokubonga uthi uSneh abamazi. Kodwa mase kufika eSun City uze uthi uVuyo ku-right ngoba uSneh uhamba nomngani wakhe, naye futhi uhamba nomngani wakhe, okusho ukuthi umpilo uyazi ukuthi kwenzakalani. UVuyo utshela obaba ukuthi uNokubonga umngani kaSneh mabengamazi. Phela uVuyo siyazi ukuthi loya mndeni ujwayele sekuphele 5 years nje bazi. Okusho ukuthi umngani kaSneh bayamazi. Manje sebenza ngathi uSneh uzofika nje nomuntu abangamazi nomngani wakhe, futhi into eyenziwe uSneh akabacabangeli. Kanti thina sibonile uSneh etshela umngani wakhe ukuthi iy'nkinga abhekene nazo yilezi nalezi. Okusho ukuthi okulandelayo bazo-address-a le nto eshiwo uSneh kumngani wakhe. Mase kufika le phathi le, uLwandle-ke sema ngey'nyawo ukuthi ngoba phela sibonile ukuthi bazoxabana. Hhayi phela siyabalalela guys, bayathanda ukwenza ngathi asibalaleli uma bekhuluma. Uthi nje kuSneh mase kufika phambili ila ezofike batshele khona ukuthi ubani umngani. Yake yenziwani leyo nto? Engavele esuke ehambe nomngani wakhe abaqalayo ngisho ukumbona. Hhayi nina-ke mase kufika ku-episode 9 sifuna ukubona ukuthi uNokubonga umtshelile noVuyo ukuthi uNokubonga, noma uVuyo vele uyamazi uNokubonga. NoSipho-ke naye zonke lezi zinto asingeke simchazele into eyodwa noSipho. Kade silobu simmemeza. Kubalulekile kube khona izinto ay'nakisisayo la, ngoba nazi izinto. Anake nanga omunye ehleli laphaya phandle uthi kuSneh ngidabukela umamkhulu womjolo. Uselotsholiwe yena ingane ihlawuliwe. Wadabukela omunye wangabuka la eduze kwakhe. Nenizwe le nto lokuthi angenzi ngalokhu nge-example embi. Nike nizwe ukuthi ukhona umuntu obona ukuthi omunye uyagula kanti nawe uyagula. Hayi bo, uthi ngidabukela umamkhulu womjolo. Yena ubani laphayana? Usowunkosikazi. Hhayi sivale le video ningaxabani. Nina-ke kodwa ukuthi uVuyo usho kuqala wathi kunoNokubonga umazelaphi, ngoba uSneh uthe abamazi. Sizobashaya-ke phela mase bezosikhohlisa kakhulu. Ngiyayidlalela guys. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.